Thixo wami dwala lami wena ungekhohlwe ngane iyalela mihla yonke sitha Thixo wami dwala lami wena ungekhohlwa Thixo idwala wena wongia wongia eyalilimihla Thixo wami dwala lami wena angeyalila ngokuhlushwa Ngiyalikhetha uNyazi. Ngiyabonga uNkulunkulu avume ngiphakame enkonzweni yakhe engcwele. Amen. Umfana wakwambili loguqile. Ngihlabelela kanje nje ngamabomu ngoba khona ubuholi. Obuholi intsha. Ngifaka inselelo kubona ngoba umfowethu ukhulumile wakithi lo bekhuluma. Uthe akungafihlwa lutho. Ngifuna nobuholi balapha ethempelini buhambe nalesihlabelelo sisodwa. Isihlabelele kathathu bese befundisa izingane ekuyiyona indlela efuna uShembe. Ngoba ikhona phakathi kwale ndlela engiyihlabelelile. Ngizobuyela khona ngelinye ilanga kwaba nesigwili. Esasinayo yonke into. Ngizama ukucacisa into edala ngihlabelele kanje ukuthi yini. Ngoba abafowethu njengoba nikhethe uShembe nifana nomuntu ukuthi nihola abantwana bakaShembe nifana nabantu abagaxa intambo la emqaleni. Uzozilengisa wena futhi uzozikhulula wena. Uma ungabatsheli labantu okuthiwa bahola ukuthi uShembe ufunani uyazilengisa mawubatshela uyayinqamula intambo. Yonke yadala ngibaleke kuba umholi wentshe ethempelini ngoba ngangizosebenza nabantu ababengezotsheleka. Uma uqhamuka nento abantu bengaphezulu kwakho ngisho ngabe iqiniso kangakanani awukwazi ukubahlula uma benesikhundla esingaphezulu kwakho. Mawuthi bafowethu ake silungise nomgidi kaShembe, umgidi kaShembe emcimbini nezicathulo. Ngeke umtshele umuntu ongaphezulu kwakho ngezinga. Ngase ngithi angihoxeke mina ngoba angifuni ukusebenza into ngisebenzela udumo. Kodwa mangisebenza ngifuna ukusebenzela uNkulunkulu. Yabe sibizi sisebenzi le ndoda ithi manje ngiyahamba ngiyezweni elikude ngizobuya makuphela inyanga. Ngicela ungibhekele zonke izinto zami la ekhaya. Ubhusha utshani, ugade, ukhiye ngezikhathi uvalela imfuyo bese kuthi yonke into ekhona uyisheke uyibheke ukuthi ihlelekile yini. Uthi nezimoto zami uyibheke. Ngiyahamba namhlanje. Uma ngibuya lento engiyobuya uhlele eduze kwa noma uyithintile ngiyokunika yona.
njengoba sila sinikezwe ifa lasezulwini engazi noma sisaliphethe njengoba salinikezwa yini. Njengoba obaba bekhula bethi bashiya thina, uma besishiya yini abazosishiya nayo, yilento esicabanga ukuthi iyona noma into eyiyona yini. Kodwa lesicabanga ukuthi iyona kuyona esiyofika ifuneke ngale, le kuyiyona iyona yofika ifuneke ngale. Lesicabanga ukuthi iyona cha. Namhlanje insizwa seziyadaya, wena mawuqhamuka nezinwele eziphashile zithi cha, inwele iNazaretha uShembe ufuna umuntu oclean, daya inwele wena. Baningi futhi abahamba naloko, bayingcosana abahlala babambelele emthethweni kaNkulunkulu. Inhlalisuthi ayidayi. Amen. Awuvumelele udaya ngisho noma ngabe uyinkosazana udayi. Uthi inwele zakho awuyifaka umuthi. Kodwa sesiyadaya ngoba sihamba neningi, siyayiphucula into kaShembe kuthiwa thuthuka uNazaretha. Angazi noma njengoba kuthiwa sithuthuka uNazaretha sileni kobuza umnini wobuNazaretha ukuthi baba, njengoba sifuna ukuthuthukisa into yakho, kuhle nithi ithuthukise kanje. Uma ngithi mawuvuma ukuhola abantwana bakaShembe usukuyifaka intambo, uma ngakaze kuphume kuwena ukuthi inhlalisuthe enginiholayo uyabhincwa, uyazihenga lapha. Inhlalisuthe enginiholayo encane, ngikhuluma nathi. Asiqoke isikoshe esontweni. Uyazihenga lapha. Muva nje sekuthatha inkosazana ifakwe la. Kufakwa insizwa, kufakwa inkosazana kwenziwa isitayela kugida umgidi kaNkulunkulu. Leyo nto inodumelo, mama bayakikiza ngiyangibone bekikiza kuthiwa into kaShembe. Uma ngakazi uyisola into errong oyibonayo, nawe uyazihenga ngoba bazali bethu nifana nabagcotshwa, boba bethu nifana nabagcotshwa, ningebona abagcotshwa nilekelela umgcotsho phambi kwenu. Amen. Hana kukhuluma yonke into nikhona niyibonile ngoba la nikhona mhlawumbe usuke engekho. Uma nibona sigida umgidi kaNkulunkulu ngesicathulo kungeyona imvululo yesikoshi, sikhuzeni kube kuthina sinenkani. Gida kanjani inkosazane nenhlalisuthi kulayini owodwa nibukele nikikize. Ngisemlazi lapha ethempelini likaYu. Uthi umshumayela kusukume umphathi avulela amakhosana kwakuyiNkonzo yasekuseni. Wathi yasekuseni ngizoyinikeza amakhosana mina ngininhlalisuthi. Uthi umphathi baba umshumayeli angikho esimweni sokushumayela. Uzombona kanjani wena mayengekho esimweni sokushumayela uma usuwakha ulayini uxuba inhlalisuthi nensizwa? Ivelaphi lento? Ayikhuzwa ngani? Uma ethi uShembe ibanjwe yolibuza kwenhlalisuthi, uma ungakaze uyikhuza into enjalo, nawe uzothi uma uhambe emhlabeni ungabuye ekhaya uthi uhambe kahle, uthi usuvalelwe ukuthi awukwazi uvula umlomo wakho usola into errong eyenzekayo. Shumayela lezi zinto. Ithi incwadi shumayela lezi zinto. Usole nokusola. Mangabe kukhona okudela iqhuba naleyo nto okwakhe mina ngikukhulumile mina. Iyonto yadala ngithi ebuholini ngicela ukuma ngoba ngangingena amandla ukuthi ngingayikhuluma, mhlawumbe manje sengingabuyela. Ngoba uma abantu bekuhola bengaphezulu kwakho awukwazi ukubasola ngisho benza into errong. Yahamba lensizwa omlungu yabuya, wayesekhohlwa lo muntu okwakuyena kuthiwa akabheka amabhizinisi uyahola, kwenziwa yonke into wayesekhohlwa. Kwafa imfuyo, kwaze kwafa nemalasa ayithanda kakhulu umlungu. Wathi eqambezwa ngephunga wayesesuka ethi uyoyigqiba kanti useyabuya umlungu. Wathi mefika umfica ubamba imalasi. Wathi ngokwesivumelwano ngathi into engiyokufica uyibambile ngiyokunika yona. Futhi namhlanje sengikunika yona yakho le. Uma ebuya uShembe uyosifica sibambene esandleni. Ake uzikhokhele wena ukuthi mayefica uShembe ethi ngiyakuthatha kusasa, yini azokufica ukubamba, izokufica unegqubu nomuntu ungamthandi umuntu. Abanye abantu abaguli basinde ukuthi banamagqubu uze kuphumele emzimbeni ugcine usugula. Bafowethu esilingana nani ningaphansi engathi ningayithanda inkolo bese niyafuna ukwazi ukuthi yini efuna uShembe ngoba uthi uShembe ngininikeze imithandazo siyanehlula. Uthi ngininikeza umthandazo wokugcina umgidi nize ningawoni. Lento baba ngiyanicela ke nisole lento uma ningibona ngigida isicathulo umgidi kaShembe ngesicathulo ngingaqokela imvunulo yesikoshi anongisola mina. Ngoba khona ukuthi uzithande kakhulu uze weyinto kaNkulunkulu uShembe wahlupheka amaNazaretha. Khona la akathandazela khona umuntu eqwaqwa uthema ephuma wayesehamba emhlabeni lo muntu. Base bethubulewe uyena. Kwathiwa akalandelwe ibhune lamfica lapho lamkhahlela ngebhuzo.
Yayisivuka le ntombazane. Ithi le ntombazane cha. Inceku kaNkulunkulu ayenza ngalutho mina vele bese ngibiziwe. Sengiyahamba. Uma niyisola niyaganga mina vele bese ngibiziwe. Ithi inkosi ilanga njalo ubaba wehamba phumule athi ivukile le ndawo akhahlelwa kuyona ngebhuzu. Kodwa thina siyithatha kalula nje lento. Mangizwa ukuthi angenze lokhu ngiyakwenza nje. Ngiyadumala ngoba abantu abaningi bathanda ukwenza into bayenzela udumo. Sengiphetha nje. Ngihlabelela isihlabelelo esisodwa kathathu. Ngisesitimeleni. Ngithi Manazaretha ngangihamba nobaba basemlazi ke babuye banginike ithuba ngase ngifikele ukuthi ngelinye ilanga ke ngikhulume. Ngithi bo baba ngiyingane impela kodwa nginesicelo. Ngicela ukuhlabelela kwethu esikufundisa labantu ekuthiwa sibahlangabeze. Asibanike ukuhlabelela okwakuhlatshelelwa uShembe fika kulomhlaba. Hayi kwempucuzeko. Ngoba lo muntu mayehamba emhlabeni ufika kuthiwe lapha ya hlabelela. Emese hlabelela ngendlela ayifundiswa umfana kaMbili bese kuthiwa ukuthathe umfana kaMbili bese kuthiwa dlula mntana mawunaqala umuntu okuthathile wakufaka ecaleni nangu koza yena la kufanele uye khona. Ngoba ethempelini lethu empumelelweni kwafika umkhokheli uthi kuhamba inkosazane ithi mayibuya indodakazi yakhe ithi ma kufike kwathiwa ngihlabelela u195 uhlabelelile kwase ngibuzwa abahlangabezi bami ukuthi ukuthathaphi lokhu kuhlabelela. Wayethe yena ngiyalithanda ngokulizwa uthi ngase ngishintsha ngathi ngiyalithanda ngokulizwa alelo lizwe angyokulolwa alelo lizwe aye ngilithanda uthi ke umkhokheli yahlabelela kanje okwesibili kwase kuthiwa base uthi basebevuma kwase kuthiwa dlula mntanami njengoba ubuholi bukhona nina abaholi niyisandla sikaShembe ningumlekeleli kaShembe akungathi ke mangabe sinibekile sathi siholeni bese kuba inini enizosiphindisa lela kufanele ngabe siphuma khona ngoba uShembe usikhiphile emhlabeni kodwa namhlanje thina sigqoka imblaselwa uma siye emcimbini kukhona inabasho ufanele isiqeqeshe ukuthi umblaselwa ugqokwa la ekhaya ngoba inkosi ilanga insizwe yafika igqoka umblaselwa yambiza yathi uyithathaphi lento yini le wathi baba ibhluke lami ekuthiwa umblaselwa yathi phuma akulona isonto leyindlavini leli hamba ugoduka uphinde kini wayesaliwe ezulwini ngoba wafaka umblaselwa kodwa namhlanje khona inabasho kodwa imblaselwa siyifaka la yini ekufanele siyenziwe uShembe fanele suke esihlalweni azofundisa la uthatha imvunulo yafika noShembe wathi yasemgidini ubona abantu bekhipha okuthile kwemvunulo bekubhincile beyosina lapha ya kodwa uShembe emshadweni uthi kuvunula insizwe sinayo nomakoti abanye boqoka iMnazaretha sesithatha imvunulo le kaShembe nemqhele siyayifaka lapha ya thina siyosina lapha kanti umqhele wathi uShembe owakhona la ethempelini nesikhumbuzo noma ngizokukhohlwa okunye la ugqoka khona kodwa umqhele nasohambweni uyafaka umqhele kodwa sesiyawuthatha siye nawo emcimbini lapha le mvunulo siyigeza kani mase sibuya lapha ngoba khona abantu ngisho abanemoya yabo lapha sibuye size nayo la ethempelini engathi siyintsha singafunda ukulawuleka singathwesa abazali icala ngoba abanye abazali abakwazi ukukhuluma abakuthandi kodwa nako ukungakwazi ukukhuluma kufanele ukhulume kuyicala ngoba kufanele ukukhulume uma ukubona kuyiphutha engikwenzayo njoba nabalekeleli baShembe nababheki bamakhaya uma kunakala kuyobekwa kunini icala mangaze ngingitshela ngabe sengikhuluma ngase ngithi asibafundise lokuhlabelela okuyikona ngoba labantu bahlangabezile abazilutho bazi ukuthi into ekuyiyona bayitshelwa yithini kwase kusukuma omunye ubaba wakachiliza emva kwami wathi hey ngiyabonga mfana ngibonga isibindi sakho
umncane nje mina kade ngayisaba lento kufanele ngiyikhulume. Wathi namhlanje ukhulule mina. Wathi lokhu kuhlabelela kwasuka kaMashu ngelinye ilanga kwakuyovulwa angazi holiphi kwasuka umuntu othile wengaphezulu kwethu. Wathi namhlanje sihlabelele ngesimelikana. Sihlabelelo saqala kanjalo ke sasihlabelela ngesimelikana. Uthi ngikutshela umhlola sithe siyothandaza emzini omuntu lafika idimoni lasehlula lathi lokuhlabelela nihlabelela kona okaShembe. Uthi saphinde emuva sakumfundisa uMagwaza. Masifika kumfundisa uMagwaza sathi baba kade siyothandaza idimoni fela sitshela athi ngeke silikhiphe ngoba ukuhlabela sihlabelelayo akusiko kaShembe. Wathi umfundisi uMagwaza benihlabelela kanjani? Le ndlela engiqale ngayo ukuqala. Le hlatsheliso kwesihlabele sithi kanye nawe enkosi yami mangihamba imihla yonke. Babehlabelele kanjalo. Wathi umfundisi uMagwaza shintshani ukuhlabela ilokho engakuzwanga ke ngoba ngakushonga ukuthi wathi abahlabelele kanjani. Iyo ngoba ngithi bakhona obaba nomshumayeli sicela basigayide ukuthi lesa sihlabelelo indlela esihlatshelelwa ngayo yipi. Ngiyacela inkosi buseni kusweni. Ukhona osasikhuluma kwa? Akekho ngimbona baba. Ngiyacela nyaphezulu. Amen. Ngiyabonga kakhulu. Sosivulela Inkonzo, Inkosi imbusise. Amen. Ngiyayibonga zonke izinsizwa ezithola ithuba. Inkosi ibabusise. Amen. Nakho ngikhulumeka. Kodwa kakhulu kufanele bonke kumakwe. Kufanele bonke. Amen. Ngiyabonga kakhulu abantu abasha. Ngibani ithuba manje. Ngibonga ukuthi bengane noma inane kodwa ikwazi ukuthi ngibonga ke uNkulunkulu ngiyabelele kakhulu namashumi amabili nane.
Ah.